Hayi. Ngiyazi. Uyazi. Le nto yenzeka phakathi kwami namankonyane ngithi ngacabanga ukuthi kuningi esingakaxoxi mina nawe. Hawu. Noma ngicabanga sesikahle. Sesikhulume saphetha manje phela sibhala incwadi la. Hawu kahle, hawu. Kodwa ngempela. Sophela inhlobonye yempilo maseshadile. Wena yini olingele kumina njengonkosikazi wakho? Awuvulula phela leyo mpendulo leyo. Into efuna wonke umuntu wesilisa oshadelwe le. Wena nje ukuthi ungithande wena mangwane. Ungihloniphe ngekhona noma ngingekho. Ube busy nje impilo nami. Ube ubambo lami kahle kahle. Hayi ngiyakuzwa. Bese inkolo yona. Sengisho phela unobizwa wena. Sekumele manje nami-ke ngibe khona makuhlatshwa iy'mbuzi la. Ngoba nawe sengunkosikazi wakho. Awuyihle leyo mbuzi leyo. Ngoba phela wena la ekhaya ulana namhlanje ula. Uzohlonipha wona amathonga lawa kulethela ekhaya. Ngakho-ke yebo. Kodwa uyazi angithi uthi angiyikholelwa yonke leyo nto. Bese siyahlatshwa imbuzi lapha kini. Leyo mbuzi uyishiso lempepho. Ayikho into lento kwena ngathi Angadli. Kodwa ngathi mina ngasuka ngakhetha umzilo ohlukile. Mina sifisa ngikhoyela into engiyibonayo. Into engikwazi ukubamba ngithi yabo yiyo le. Yazazi uyabona impepho le ekhaya ishiso le ekhaya. Uzodinukela lo mpepho la. Wena uzobula wena eduze kwami njengomfazi wami. Impela Nkosi mina ngibona ukuthi ngiyakhona. Ukuloke ngenza ngathi ngiyakhoyela into engingakhoyela kuyona. Mina ngifuna ezami ingane ikwazi ukurizina. Sekaloku hambe evungula imoya abantu abadala abayifela. Hayibo. Zethu. Hayi ngempela. Ngempela Sifiso ngeke phela ngeke. Uzophila impiloni? Ngife nini? Oh hayi cha. Waphela uthinte lento mozolo uyigagaza ngikutshela. Nathwana. Umucabanga. Kulonga kodwa. Ibhube seliphinde likwazi ukungabashiya. Awungitshele manje. Umthetho wakho udlani. Sengisho phela ukuthi uyapheka yini? Mina Mathon nokupheka. Nangidlela kaShwabi nje. Inhloko kube nalama plate akhona. Ngesinye isikhathi ngiye ngicoshe lapha kaMakhumali. Bese uyamangala ukuthi uguliswa yini? Kuyo yonke lento ongitshela yona, kusho ukuthi wena udle red meat, udle nama fast food. Iplate kaShwabi Mathon liyaba nalama salad lawa yabo ispagetti lesesithe. Bese kuba John 14 kube no shati nobabayo. Uyibiza ngesalad leyo nto leyo. Wena uhlukene nomuntu odla nje iqabunga likalithisi nezingcoco nje ezimbili zikatamatisi. Ukudla leyo nto. Bese wehlisa ke ngamakhodi amangaki. Mathon mina ngiyawankunka manje mina ngiyathanda ngesikhathi ngingunkela manje. Kuyacaca ukuthi lokho akwanele. Into ezofanele uyenze nje mandla kuzofanele uyeke utshwala. Awu. Ngenze njani Mathon? Uyeke red meat uyeka nobhiya. Akukho nje mhlambe noma iphilisi engabe ngihlafuna fast nje into zami silungi. Uyabona ungizwe ukuthi ngithini? I-red meat noma ubhiya yini? Sekukuwena ke. Amalanga wafana.